Uxolo phakathi kwamazwe angaboni ngasolinye bekulokhu kugqame njalo ezikhulumweni zongumholi webandla lamaRoma Katolika uPapa uLeo we-14 njengoba ehole izinkonzo ezahlukene zePhasika ekomkhulu laleli bandla eVatican City kusukela ngoLwesine. Lumen Christi. Izolo ebusuku uPapa uLeo we-14 uhole umlindelo wokuvuka kukaJesu eSt Peter's Basilica ekomkhulu lamaRoma akatholika. Kanti-ke unxuse ukuba abantu besebenzele ukuletha ukuthula ikakhulukazi ngoba kunamazwe abhekene nezimpi. Kuleyo nkonzo wemukele abantu abayishumi asebeguqukele enkolweni yamakatholika. La pace sia con te. E con il tuo spirito. Kusenjalo namhlanje emva kokuhola imisa lokukhumbula ukuvuka kukaJesu Kristu okokuqala engumholi webandla lamaRoma Katolika, uPapa uLeo unxuse ukuba amazwe alwayo abeke phansi izikhali. Chi ha in mano armi. Laba abaphethe izikhali abazibeke phansi. Labo abanamandla okuphaka impi abakhethe uxolo. Pace perseguita con la forza. uPapa uLeo memezele ukuthi uzophinde abonakale eSt Peter's Basilica ngomgqibelo ukuzohola umkhuleko wokunxusa ukuthula.